Isigaba sokuqala sokuzakhela umuzi. Ingasiphothi uMavundla mfowethu. Akacabangi somude phila. Ingasiphothi uMavundla mfowethu. Akacabangi somude phila singamphekanga phela bengasiphothi. Bayakutshela ukuthi sengathi uyatatazela. Akahambe kancane. Owethu phela. Baba kaShezi, unesipho esiphathele sona njengesibani wethu njengamanje. Njengoba usuwusibani wethu, Esilaleleni-ke. baba kaShezi, unesipho asikuphathele khona okuhulile. Aningibizeleni umtolo. Sawubona. Unjani sibambi? Uyaphila sibambi. Basilethe nasi isipho. Lo muntu isho wafuna umtolo nje. Kodwa nasi isipho esikunike sona. Sibaba kaShezi. Bamnika isipho esivulekileyo sokhomba ukuthi intombi ihlulekile yaqoma. Hayi ehlulekile, ehlulekile mntabami. Bamnika isipho esikhomba ukuthi intombi ihlulekile yaqoma. Buka sengize ngikwenzela isitende. Ngiphume. Ugcobe ube muhle, ube clean siyabonga. Bamnika-ke indishi ukuba ageze abe muhle. Sawina bafana sawina! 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 Hayi suka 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 suka. Siyabonga wena bambuza ukuthi uzule kanjani, naye azi uzule kanjani, ubone sengaphesheya, ikhula lekhula amashinga, yageleke Imavundla usesho amazwi okuzibongela kukho konke osekwenzekile. Bengicela ukuba simnike ithuba aphothule lokukhuluma. Hayi, sekulungile. Ubalani zinsizwa, ubalani zinsizwa, ubalani zinsizwa. Hayi bakithi, mhlawumbe umuntu akaqale lapha, ngiphelelwa amagama umuntu okwazi ukukhuluma. Ngiphelelwa amagama. Ake ngithi kuwe bosibali bami, umuntu akaqala bonke. Hayi ngathi ngiyathandwa lapho, ngathi ngiyathandwa. Ungumntwana hayi kulungile kulungile mhlawumbe bakithi angibonge okokuqala nje ake ngiqale ngibonge lezi ntombi lezi ukubonga lezi ntombi ezinhle.